Ubuye nebhakede kwamanje. Oh, okay. Okay baba. Yebo ma. Ah, Ngihlale khona. Hlala khona khona. Hayi hlaleni khona. Mahlalela la. Hawu, mahlalela. Yebo. Yebo. Salubona. Yebo baba linjani? Siyaphila. Kanjani ekhaya baba? Hayi baphila. Siyaphila mahlalela njani? Yebo. Yebo. Imuli injani kodwa? Hayi imuli iphilile. Yebo. Yebo. Eh, hayi iphilile. Sibona izulu nje, sibona izulu. Izulu liyana mina ngilalanga nje ubona kumaxaxa. Ibuyekelela nokulala futhi. Khathi aluyazwanga ebusuku kuthiwa bengigijimisa umthakathi. Umthakathi. Phakathi. Khonapha. Ngaphi khona lapha? Sekulabathakathi khonapha Uyazi esigabeni. bendokhe ngilele ngizwa ngani ngiyakhanywa. Ngabe Hayi, ngiphaphama Mahlalela. mina ngabe ngiphusha umnyango. Ubunganathanga. Hayi, Wambona wena ngamehlo akho ngo-see straight uma Ah. umthakathi. abantu balapha ngizabaqeda. Hayi mahlalela. Mtshaya- Ungatsho njalo. Hayi, Ngimtshaya ngomphini idolo. Ah. Umthakathi, Nxa mahlalela. umkhangela nto umzimba wakhe kuzikho Ah, ngathi njengokamama. Mahlalela. So Unjengokamama. susho ukuthi yimi. Oh, uyafanisa nje ukuthi unje. Kodwa Ngimtshaya idolo lika lika right. Exactly. Oh, so njengoba nami No, ngawa no. susithi yimi. Umama uyaqhula. Ngawa ngalimala yini. Iyakhula khathesi. Ngaze ngaphenduka esibhedlela. Udinga indlela yokuthi ubususithi unkosikazi uyathakatha. Hayi angisho. Kade ikhona indlela Hayi, akuyidinga. hayi. Hayi ukuthi uthiwa utshaya Angitsho umthakathi. ukuthi uyathakatha but Nangu phela uyakhula phela. Mahlalela. Ukuthi akusela abantu abakhulayo la. Uyakwazi uyabophisa khonokho. Kuyabophisa ukuthi Akusela Ukuthi uthi akusela umuntu abantu uyaloya. abakhulayo right esigabeni. mandeva nilandele. Thina kade sidlula sikukhulumisa la. Besidlula sikukhulumisa ususitshela ngomthakathi omtshayeli. Yikho phela Kade usufaniswa lo nkosikazi. Ah. Uthi ukuthi wena thina siyaloya phela. Uthi ukuthi unkosikazi wami uyaloya. Angitsho Anti- ukuthi anti uyabona uyaloya, ke, ngithi Mandeva. Esigabeni umzimba lapha wakhe. kulabantu abangaka So ungaze ulinganise abalomzimba ngami? abakhulayo bangaka abantu abakhona esigabeni. Yimi ngedwa engingaka khonapha Ukhulani esigabeni. kunkosikazi Ah, wakho? kusho ukuthi wena Ngiwile mina ngise ngaphenduka esibhedlela Hayi. namaphepha esibhedlela. Ma- Ngiwivike ephelile. Ngihlangane lawe mama dade kuthangi ubungaqhuli. Hayi ngathi ngingavela esibhedlela. Umtshaya umthakathi uyaqhula. Babemfake insimbi. Umthakathi Babemfake insimbi. omtshayeli ayisuye lo phela. Yikho Wena utshaya engikutshoyo- umtha- yikho engikutshoyo ukuthi umzimba wakhe. Ye kodwa umzimba kodwa akayisuye phela. Hayi, Indaba Mandevana, ungathi- asihambeni umuntu udlala ngathi lo. Ah ah, into ezinjengalezo. Sihambe Khona siyobophisa. okokuqala, okokuqala Yayibophisa vele- bana zange ngisho uyathakatha Ah, mama. Uthe umzimba unjengami le dolo unjengaye, yimi. le Uhlangane dolo lami lane- ingalimalanga. Hayi, ngiyakhuluma kuphela ukuthi mama umtshaya idolo lika lika right. La uqhula right. Iye, so anti ulinganise ngami. Ngezinye indlela phela uthi Example. uyaloya phela. Anzange ngisho ukuthi Uthi uyaloya. mina ngumthakathi Hayi, mina. anzange ngisho ukuthi uyaloya. Uthi uthi ngumthakathi Uthi Mandevana mina. uyathakatha. Lingamfaka. Uyangizwa Mandevana? Hayi, ngcono sami. Kumbe Asihambe vele siye sezula kuripota. kusebhuku. Ye. Ngoba vele kuyazakala ukuthi umuntu avele akulinganise nje ukuthi uthakathi ulingana lo mthakathi kumbe ufanisana lo mthakathi. Vele sethe uyaloya. Uzasibhadala inkomo. Awu, asiya- Uzasibhadala imbuzi inkomo. uzoyikhipha. Ah, uzasibhadala Asazi, inkomo. asazi. Phela likhulu. Asihle siyele, asihle siyele. Hawu, Sihle sinakade siyele. sithi izindlela sikubona Asihle siyele siye siye khona ngale. Mina ukubuza ukuthi unkosikazi wakho uqhulani. Uyakhula kanti Kanti umuntu akusalinywa? umuntu akakhula kanti Akusalinywa? Yikho phela ngitshilo ukuthi umzimba vele ngathi liyahambelana. So ususithi yimi. Angitsho ukuthi nguwe mama. Asilo cala. Uthe uhlangane lami ingalimalanga. So sofuze ngilimale ngoba usubona umuntu. Hayi hambani. Ungase sihambe ke. Asihambe siye Thina siyafika kusebhuku. Asihambe siye Uripota Sebhuku, ripotani. Asihambe, Uqhulani. asihambe wena. Uqhulani. Kambe sho. Sengiyayekela ukulimala ngenxa yakho. Ulinyazwa Ubona kuyini? ngosesigabeni khonapha.